yonke noma uphesheya noma ukuphi la ukhona. Sisi wami uyaphila Ntombi? Yebo sawona bhuti unjani? Ngiyaphila Ntombi. Phila namhlanje ngikubize lana ukuthi ngizo-expressa ama-feelings ami towards wena. Kahle kahle nginemizwa ngawe, kodwa ngayifihla ngoba nakho ngihlonipha usisi wakho, kodwa ngiyabona ukuthi lawo mizwa ngikwazi ukuyifihla manje. Wezimo usuyahlanya ekhanda. Hawu usho ukuthini manje? Nemizwa ngami. Hawu Sho ukuthi sonke nje wena lesikhathi lesibulo lokho wenza lezi zinto nje ubufuna ukutshengisa mina ukuthi uyangithanda mhlawumbe noma angazi kwenzakalani. Sonke lesikhathi uyisondeza kusisi wami kanti ufuna ukuyisondeza kumina. Sala ayigcineni mina ngiyakuthanda. Kancane kancane ngicela ukufunde ukuthi ungithande phela ngikufunde. Yazi into ehlekisa kunayo yonke bafu ukuthi lo muntu lo nje obezotshena mina ukuthi uyangithanda manje. Labantu laba kade befika kuyena bebethuma mina benginikeza imali. Thunywa mina kuthiwa ngihambe ngiyombiza lapha uZimu. Kuthiwa ngiqamba amanga ngosisi wami ngithi ubizwe usisi wami. Ngibingelele babukeli beVumani Film lo khuluma Vumani waleka mhlabeni ngana awusona madoda lephansi manje silala sikhona. Sinosisi la osibhalele uthi khona ubhuti amthandayo ngalendlela uyasha uthando. Sizocela ukuthi asondele nje ebeza usisi Nkosi yami. Kunzima Africa, kunzima South Africa yonke noma uphesheya noma ukuphi la ukhona. Sisi wami uyaphila Ntombi? Yebo sawona bhuti unjani? Ngiyaphila Ntombi. Igama ngingasho lelinye igama lami ngoVumani. Le kwamhlabela ingane ungibhalele lokho ngihlupha ukuthi khona ubhuti okushaya ngaphakathi. Ngabe ubani igama lakho? Oh mina bhuti wami igama lami nguZima kaNtshangase, ngihlala eDurban North. Amakhaya anginawo kodwa ngikhulele khona la eThekwini. Yebo. Okay. So ngakusilandisa nje kabanzi ukuthi ulandise umbukelelale ebukele ukuthi yini namhlanje lekubeka la. Kunobhuti ohlala ngasekhaya ebengifisa ukuyibika, inkathi sangifisa ukuyibika kuyena kodwa kwasho ukuthi umuntu ubephithizela nje ubengaqondakali. Manje sengiyazibona ukuthi hayi ngizilungele ukuthi ngibe ngowakhe, ngibe umuntu wakhe, yabo. Hayi ngizimisela impela ukuthi nje hayi yabo njengoba sengithi ngifuna ukuguqula impilo yami, ngifuna ukushintshela yena ukuthi mina naye sibe into eyodwa e-right. Mhlambe muthi ubuphithiza, mhlambe uphithizela kanjani? Mhlambe ulandise nombukeli, mhlambe udidekile kwayi manje. Lento bengafisa ukuyichaza kabanzi kodwa ke ngoba usubuzileke. Mina sinabangani bami besinalento yokuthi yabo lempilo etop sishintshana imoto ziyasilanda siyophuza utshalo ophezulu sihamba nobaba yabo. Inkomeni ezeniquleka. Mase uyibeka kanjalo phela ke. Kodwa ke yebo kona hayi bengeyona into enhle umuntu lento ade yenza kodwa njengoba ngisho ukuthi ngizimisela ukushintsha ngishintshele lo mfana engiyimisele ngaye. Mhlambe yini ebeyenza ukuthi niphithize, mhlambe imali noma ipressure banganini? Engakusho ukuthanda izinto. Ngiyabo ukuthanda izinto ukuphikisana nezinye izingane ukuthi hayi ezinye izingane ziphatha ama-iPhone, ezinye izingane zihamba ubumnandi na yonke lento. Nasabona ukuthi hayi nathi singeneleke lempilo le sihambe ngezimoto eziphezulu sishintshanishe imoto, utshwala yabo yonke lonto leyo. Manje ngiyabona ukuthi ngeke umuntu phela uzophela ngcono nje ngiqiqoqe kusamanje kusa-early. Ngabe unayo ingane? Unazo ingane? Nginengane eyodwa. Okay. Unangaki iminyaka wena? Ngina 25 years. Umuntu omfunayo umthathu uyamthanda unangaki? Awunayo sure. Anginayo sure. Babukeli siyanithanda kakhulu la nikhona nibahle nonke ngaphandle nangaphakathi. Ngiyacela ningisondezele ubhuti ayesondele sike simbone bambone nabalaleli. Manje sisiwami mangathi yenzeni lento uzofila kanjani, uzojabula? Awu kakhulu kabi. Yebo. Uyaphila bhuti? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila. Kuyaphileka. Igama nguba? Igama nguPhila Sande. Okay, mama unangaki iminyaka? Ngina 25 years. Unangaki iminyaka bhuti? Mina bafo ngina 17. Ngabe mhlambe uyamazi usisi, umazi kanjani mhlambe muthi uyamazi noma umazi nje? Ngiyamazi uZimu, unokufika nje lapha ekhaya uzovashela usisi wami. Kuyimanje nje ngilethwe uyena la bengitshena ukuthi kumele size sophola la ngoba indawo e-right le ukuthi singahlala mina uyena nosisi wami. Bafu. Manje awusho yini nje ukuthi uyibuka ngaye uyithanda ngaye? Hey.
Ngisho nje ukuthi indlela aphatha ngayo abantu kodwa hayi ukuthi mhlambe sengimthanda lokhu ukuthi mhlambe sekumele sithandane ngiyamthanda nje ngoba futhi sekufana nanokuthi usisi wami. Yeah. Zimo ngakumtshele ukuthi yini esibeka njengamanje umtshele nje ubhuti. Phela namhlanje ngikubizelana ukuthi ngizo-expressa ama-feelings ami towards wena. Kahle kahle nginemizwa ngawe kodwa ngayifihla ngoba nakho ngihlonipha usisi wakho kodwa ngiyabona ukuthi leyo mizwa ngikwazi ukuyifihla manje. Wezimo usuyahlanya ekhanda. Hawu usho ukuthini manje? Nemizwa ngami. Hawu Sho ukuthi sonke nje wena lesikhathi lesibulu lokho wenza lezi zinto nje ubufuna ukutshengisa mina ukuthi uyangithanda mhlawumbe noma angazi kwenzakalani. Sonke lesikhathi uyisondeza kusisi wami kanti ufuna ukuyisondeza kumina. Cha, musukuyibeka kanjalo ukuthi phela ngibeke kanjani? Bengizama ukukhombisa ukuthi nawe ngiyakuthanda. Hayi, ungangithandi mina. Ngalinge nje uzongithanda. Ngabe webhuti ngoba umncane kangaka una 17 una intombi wena mhlawumbe khona umuntu ohlekisana noma usanaka isikole. Bafika manje ngisanaka isikole. Yeah. Intombi nje angakayidingi okwamanje. Yeah bafu. Ngabe yini ekuchaza ngophila? Indlela nje ayeyona uyanakekelana ukhabakena lo mfana lo phaphile yabo nje na ngendlela like ismell sakhe ngiyasithanda indlela linuka ngayo umjida nje ozithandayo. Uzuthi uthanda ismell sami ngingane mhlawumbe kuzomela uthande sona ke kodwa hayi ukuthi uthande mina yabo. Manje awuyiboni wena mhlawumbe uneze chance. Hayi angiyiboni bhuti. Yini nje mhlawumbe oyenza lokho ngiyakuzwa usanaka isikole mhlawumbe impilo yakhe ngabe uyazi kanjani? Yabona bhuti lo befeba yazi bengawuzusho ukuthi futhi nanokuthi ubufebe lobukade benza lo muntu mfethu mhlawumbe belethwa beshintshanisa imoto mhlawumbe ezu5 hayi ukuthi njoba ngithi beshintshanisa imoto ezu5 ukuthi mhlawumbe beyidrive uyena noma imoto zakubo imoto ezimlandayo and futhi ulandwa amabounce abantu bangempela uyabona labantu leyabe ibamba amaclub angempela. Manje mina kumele ngizovuma ukuthandwa umuntu onjalo mase ngiyagaxela la ilama brothers amangaka. Oh usaba ama brothers hayi ngoba cha bhuti ungabe phela nawe usho ukuthi ngisaba ama brothers angimfuni nje kwawuyena. Ngabe ababukeli mhlawumbe bazothi ubayekelana abantu mhlawumbe abanganga nawe awunamahloni ukuthi bazothi cha empeleni amahloni anginawe ngoba kuyaziwa ngaphandle ukuthi uthanda lwengaminyaka umuntu momthanda uzimisele ngaye kumele umkhombise ukuthi uyamthanda. Manje lento ayishoyo uphila ingiphatha kabi ngoba njengoba ngimlethe lana ngimlethela ukuthi ngizo express imizwa yami manje mase sengihlala phambi kwabantu kanjena akungiphathi kahle angifuni nje ukuqamba amanga ukhuluma into ebengayilindele. Yebo. Kukho konke nje ngoba uthi ukhuluma into ongayilindele ngabe nabo like nje mangineze ichance ungabe usushintshile ngempela uyakhona ukuthi like uneshow ukuthi uzobe usushintshile ngempela total ayike into ezokubuyisela ngapha ukuthi uthanda izinto futhi lutho ngabe nginamanga ngoba njengoba ngisho ukuthi ngizimisele nokuthi ngiguquke ngisho nasekhaya bengeyona ingane enhle impela bengalaleli ngiphuma ngingena engathi kwami kodwa ngizimisela ukuthi nasekhaya bakhombisa ukuthi impela ngishintshile ngizame umsebenzi na yonke lonto ngiyabo naye uyena uphila ngizama ngifuna ukumkhombisa ukuthi cha ngishintshile impela ngifuna ukuthi mina naye sibe into eyodwa sithanda nesibe right manje ngicela ukuthi noma ke azame kancane afunde ukungithanda. Hey yabona webhuti uyambona nje lo muntu ukuthi uyihlelile lenkulumo yakhe bewazi nje ukuthi uzongiletha la azokhuluma lento ayikhulumayo lo muntu ayikho nalento ayisho ukuthi ushintshile lo kade wayelicula wena Zimo kade ulicula phela iculo lokuthi usushintshile emphakathini nje bayakwazi ukuthi uyintombazane ebhedayo mothe emphakathini bamazi indlela mhlawumbe bamazi enqunu noma bamazi ukuthi wenzani izenzo zakhe. Bhuti ngisho baningi bona bamazi enqunu emphakathini. Yeah. Singabe kuphatha kanjani lokho kuyiqiniso lokho akushoyo? Hey angithanda ukufakaza kakhulu ngakho. Uyabona ke bhuti kuyiqiniso. Kuyiqiniso. Khona into yini oyenza uthanda ukuyenza ukudansa ukucula ukudlala ibhola Zimo? Ama hobbies ami kahle kahle ngumuntu othanda ukuphuma nje yabo
explore ama-adventurous person. Njengoba ngisho ukuthi yonke leyo nto le ngifuna ukuqhubeka nayo uphila ngiyenza yonke leyo. Uyabona-ke lokho okuphuma lokho ilokho akuphuma nalama brazo la amangaka. Umbone nje. Mhlambe seswami awusabi ukuthi mhlambe lawa kade awusenamuntu njengamanje. Cha nginayo. Awusabi ukuthi bazobuya mhlambe awusabi ukuthi bakubuka bazothi ufunani manje ngane encane. Hayi anginendaba mina uthi omunye umuntu ucabangani ngisho ukuthi ngiyamthanda ngiyakuthanda nje manje mina nginendaba ke mina ucabanga nje sengihambela nawe emall kuzothiwa ngihamba no-auntie noma kuzothiwa ngihamba no-auntie kama hayibo usukuyibeka kanjalo leyo wezimo iyona indlela engikwazi ukuyibeka ngayo ke le ngivele nje ngikucacise awunandaba ukuthi abangani bakho bazothi mhlambe wena ugay mhlambe awu olova khuleka ngolova kodwa anginendaba nezinto abazoyicabanga mina babukeli uthe usanaka isikole uphila hayi ngoba egay and uthi usaba ukuthi sisikade uhamba kakhulu yabona ungabreak so enye into leyo ke affectayo yini nje mhlawumbe enye ungathanda ukuthi uyisho kuyena ayazi ahlale yazi ethi noma egoloza kanje ahlale yazi ibe senhlizweni yakhe phila ngisho noma ungathini okay fine focus esikoleni kodwa uhlala wazi ukuthi ngikhona ngiyohlezi futhi ngikhona futhi ngiyeke ukuthi ukuthanda ngiyakuthanda phila ama feelings ami for wena ngeke ngize ngiwashintshe noma ngithi ngiyimisela ukuthi ngiguqule impilo yami for wena ingoba ngizimisele ngempela kanti indaba ungakufuna ukubona lo ukuthi ngizama ukushintsha ngishintshela wena angiboni nanokuthi ngiyoke ngikuboneke nje mina lokho ungalingi uzuzama ukushintsha ngicela ukuthi usinike ithuba ngiyakucela angivumi ya ngifuni angikuthandi izimo kodwa ngiphila sozumhlambalaza phambi kwabantu kanje nawe uyangihlambalaza phambi kwabantu thiweni kuthiwa mina ngisaba intombi ufuna kushiwo njalo angithi kodwa Nkosi yami phila yazi ngingakuqa namanje ngiyakucela bakithi ungaguqi Zim amazwi akho ufuna ukwasho ukugcina uyabona ukuthi uphila uyalo ushaya phansi ngonyawo amazwi akho okugcina ufuna ukwasho mhlawumbe umbukeli wami uzofona la athi hey ngicela unginikeze inamba yazimi mhlawumbe wena uzomlinda uphila noma mhlawumbe uzobu ready for abantu abazobakufuna laba bantu nje ngicela ubatshela ukuthi angizimisele mina ngumuntu kaphila bakuthathe mthatheni babukeli mthatheni Go wakho nje bangithathe bangise kuba ngiyazi ukuthi ngizimisele ngawo ngifuna wena wedwa yindaba uthi angabangithathe ngoba ngiyasho ukuthi ngifuna wena wedwa mina ngikufuni ke Zimo noma ungakusho lokho kodwa kusala egcineni mina ngiyakuthanda kancane kancane ngicela ukufunde ukuthi ungithande phila ngikufunde yazi into ehlekisa kunayo yonke bafu ukuthi lo muntu lo nje bezotshena mina ukuthi uyangithanda manje labantu laba kade befika kuyena bebethuma mina benginikeza imali thunywa mina kuthiwa ngihambe ngiyombiza lapha uZimo kuthiwa ngiqamba amanga ngosisi wami ngithi ubiza usisi wami lo muntu kunenhloso nje ayifunayo la ngama hayi ukuthi lapho uzela ukuzongithanda nomani ufuna nje angazi utwami ufuna ukungimunyunga lo muntu lo seswami uyabona ukuthi kushuthi yonke lento ebeyenzeka iyona ekuvalela ama-engel yebo ngiyabona kodwa njengoba ngisho ukuthi indlela zami ngizishintshile ngizimisele nje ukukhombisa ukuthi ngishintshile kona bekubheda angiphiki ukuthi nami ngiphika ngabangani ngibona ngathi okay fine lempilo engiyiphila right kanti ngiyabona ukuthi cha ayikho right so ingakho ngithi ngizimisele ngaye nanokuguqula impilo yami yebo angazi mhlawumbe kuyolamula mhlawumbe ukuthi ungiloye noma mhlawumbe kwenzakaleni angiboni ukuthi nalowo muntu osebenza la kodwa phila hey phila ikuphi ofuna ukusho mfowethu okugcina since ugoloza kanje unenkani wena uthi hayi ngeke wena uqoma uyona intombi kumele iqoma ukuphi nje ufuna ukusho nje elalela usisi aya akwazi bafo mina ngifuna ukusho ukuthi babukeli ningayivumeli lento leyo abantu abangaka bezonitshela nakhona ukushela umuntu wesifazane uyahlanya indla ekhanda ungalinge nje uzoyivume leyo nto leyo so yabo mengabe ezokushela shuthi khona into afuna ukuyifaka lapho kuwena mina ngokubona kwami imfundiso ubaba wakho ubani othatha imfundiso zakhe kakhulu kini uma wakho noma baba wakho ngithathe zababa kodwa nezama ngiyayithatha mewukuthi indlela eright kahle ngithathe zabo bobabili mewukuthi indlela eright yeah sisi uyayizwela yebo ngizwile kodwa kuzolunga kodwa ke sithemba usazowehlisa umoya yabona ngizomnika isikhathi
ngoba ngisho ukuthi ngizimisela impela ngayo ngizomnika isikhathi ngiya-understanda yonke lento isadevelopha kusakusha kuyena kodwa ekugcineni ngiyazi ukuthi kuyogcina kulungile ngizomnika nje impela isikhathi mhlambe kufika iblessa la lifuna ukuyokulobola likushade njengamanje ngale kubuka kuwumuntu kaphila bandla ngikushintshe lokho ungalinge Zimo awuyeni umuntu wami mina usulokhu uyihlanyisa phila ngiyakuthanda ngiyihlanyisa ke vele ke ngizovele ngiyihlanyise kanti indaba ungaboni ukuthi ngiyakuthanda angiboni vele hawu kodwa nkosamphila sengizame ngayo yonke indlela ukukhombisa okay fine nakho sengiyayiveza bengiloko ngenza ngikufihlele emakhona kodwa nakho sengiyayiveza yini obuyenza khona ubuke wakwenza yini ukuze ubone ukuthi uma ngihambile ngangijwayele ukumphathela lawo ama-snacks lawo ufuna ngiwabuyisa ama-chips akho hawu ufuna ngiwabuyise yini cha ngishongo njalo oh Nkosi yami ngiyabona uyaphoxeka yazi babukeli sanithanda kakhulu niyabona ukuthi kunjani kubi akukho mnandi ayikho into ehlekisayo esayidini lami nasesayidini lami and kunalokho ukuthi imoya iyehle ngathi iyaphakama sanithanda kakhulu